impi yengoma yanedlola abafana abaningi ingoma yanedlola Ngishayile nje lo mthetho ngaqonda ngqo nje ngoba phela vele nginamalungelo ngoba ngenzele ishow ngineminyaka eminingi ngaqala ukuyishutha ngenxa ukuthi ngigcina umlando okufanele waziwe izizukulwane ngezizukulwane ngoba lolu uhlelo engaba nomcabango okudala lwalo ukuthi malwenzeke ineminyaka mhlawumbe emine lwaba semqondweni wami yakwesihlanu ukuthi malwenzeke ngoba abantu manje bangithanda lokho kwedlulele bayafisa ukwazi ukuthi empilweni yami izinto enginkinga engibhekana nazo ngisha kanjani kanti njengamanje umuntu uzokwazi uqobo likaMthandeni lukaMshofu enkani kwaba nenkani indaba ephika amambatha zebesola amadevana ukuthi ubani kahle kahle uMthandeni ohlelweni ushuni kaMaskandi engilikhande ngenhloso noma engalisungula ngenhloso yokuthi luhlomelisa abaculi abaningi bakaMaskandi bahlokahlukene kudlalwa ingoma zabo lapha sibalande nempilo yabo siyidonse ngoba sifuna ukuveza impilo kaShuni kaMaskandi kuzoba ke phakathi basazohlela ke bakwa SABC1 ukuthi izoya ngesonto noma izoya ngeSaturday yebo bazohlela bona bazoyihlelela bona ukuthi bafisa ibeSaturday noma bafisa ibeSunday ngaqondisa lokho akekho futhi omunye yontshela lento engitshela yona ukuthi kuzothoswa bese kuphuma idate ukuthi ke lupho odlala ngomgqibelo project wamanqele noShuni kaMaskandi okay shothi